likaNkulunkulu laphaya encwadini yabahluleli, yabahluleli chapter number 16. Sizofunda nje amavesi ambalwa. Sizofunda uverse number 21, incwadi yabahluleli, Judges chapter number 16, uverse number 21, siye sifunde u23, sigcine laphaya ku29. Izwi lenkosi ke lithi, "So the Philistine captured him and gouged out his eyes. They took him to Gaza, where he was bound with bronze chains and made to grind grain in the prison. But before long, his hair began to grow back. The Philistine leaders held a great festival, offering sacrifices and preparing and praising their god, Dagon. They said, 'Our God has given us victory over our enemy Samson.' When the people saw him, they praised their God, saying, 'Our God has delivered our enemy to us. The one who killed so many of us is now in our power.' Half drunk by now, the people demanded, 'Bring our Samson so that he can perform for us.' So he was brought from the prison and made to stand at the center of the temple between the two pillars supporting the roof. Samson said to the servant who was leading him by the hand, 'Place my hand against the two pillars. I want to rest against them.' The temple was completely filled with people. All the Philistine leaders were there, and there were about 3,000 on the roof who were watching Samson and making fun of him. Then Samson prayed to the Lord, 'Sovereign Lord, remember me again, O God. Please strengthen me one more time, that I may pay back the Philistines for the loss of my eyes.' Then Samson put his hands to the center pillars of the temple, pushed against them with all his might." Yizwi likaNkulunkulu leli egameni likaJesu. INkulunkulu anibusise nisalalele. UNkulunkulu ubeke kimi, bafowethu, yokuba ngikhulume nani namhlanje ntambama into ethi "The payback is coming." Makathasha. UNkulunkulu ubeke lento kimi ethi, "The devil, you are a liar. Devil, you can lock us in the lockdown, but the payback is coming soon and very soon. I-payback izokwenzeka, i-payback izobonakala. After all, the payback izobonakala." UNkulunkulu wathi angikhulume nawe lento ekhaya, usazivalele endlini ozivalele kuyona, usahlezi nabantwana bakho, usathandaza. Yathi inkosi engathi sonke singavele sisho lento ethi, "The payback is coming." Ngamanye amagama, liyeze lethi ithuba, ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo kuyi-nature yakhe yokuthi kube ngathi sitha sithola i-promotion, kube ngathi thina sikakaveli kanti sizovela. Ngamanye amagama, lo nkulunkulu esimkhonzayo, i-nature yakhe yokuthi enze ngathi sitha siyawina, kanti akazi ukuthi asiwinanga, i-payback iyeza. UNkulunkulu wayibeka yacaca lento kimi ukuthi ngayikhuluma nawe, yokuthi uJesu mayesesiphambanweni kwabonakala ngathi kuyaphela ngaye, kanti iyeza i-payback esitheni uSathane. Shadrach noMeshach noAbednego bavalelwa esithandweni somlilo, kwangathi ithi kuphelile ngabo, kanti i-payback izobonakala after the whole night prayer. kaDaniel, noma uDaniel esefakwe emphandwini wengonyama, ba-celebrate, abathi simbambile, samfaka, kanti abazi ukuthi joy come in the morning. Joy comes in the morning. The payback time and the payback season, it will be revealed. Kungabonakala engathi nathi sikwi-lockdown, kanti uNkulunkulu uzoqeqesha amasotsha akhe yokuthi when it is the second round, the payback izobonakala. Somebody shout and amen if you hear me, wherever you are. Ngizothi mina, ungakhala, ungakhathazeki, noma ngabe usavalelekile kulo 21 days. The devil, usathane, usazoyithola i-payback, usazoyithola i-payback ey'ntweni azenzile kuwe, usazoyithola i-payback ekukhaliseni akukhalisa ngakho, usazoyithola i-payback ey'meni akudlulise kuzona. The payback is coming. Makatharabasanda. I feel in my spirit that after all, i-payback izobonakala. UNkulunkulu usazoyiletha i-payback. Kwathi angithi basheshe bahleka, kanti inkosi seyizwile. Basheshe babhinqa, kanti inkosi seyibonile. Basheshe ba-conclude, kanti it's not a conclusion, it's just a condition. Ngamanye amagama, i-payback iyeza. La sifunde khona, bazalwane bami, iBhayibheli lami lithi uSamson, yayazi indaba kaSamson ebanjwa amaFilisti besebenzisa uDelilah. Kodwa la ngifunde khona, ngilithanda iBhayibheli, uverse number 21, lithi iBhayibheli amaFilisti ambamba uSamson. Ngamanye amagama, make mbamba, amvalela kwi-lockdown. Ngamanye amagama, iqhawe elinamandla uSamson, okade engabanjwe, engathintwa, ebamba ivalo zaseGaza, ehlanganisa imisila yezimpungushe, enza izinto ezinamandla, amaFilisti eyedwa ewafaka ekhoneni, but ngokusebenzisa uDelilah. Ngoba uSathane, mntana sekhaya, njalo mayifuna uqumba ibandla uyasebenzisa. Ma uSathane efuna uqumba wena phansi, kunezinto azoyisebenzisa. Lithi iBhayibheli bambamba uSamson. The Bible says Samson, when the Philistines captured Samson, ngamanye amagama bengathi wena, when the Philistine put Samson into his lockdown, lithi iBhayibheli abagcinanga lapho, bamkopolota amehlo, bamkhipha amehlo akhe, kanti abazi ukuthi noma bebengamkhipha amehlo, kodwa into yakhe ayikho emehlweni, into yakhe isezinweleni. Ah, my God, oh my God! Into yakhe ayikho emehlweni, into yakhe ayikho ey'nweleni. Nalento abayisusayo, kwasho ukuthi naye isazohluma. The payback is coming. The devil is a liar, the devil is a liar. The payback is coming. Lithi iBhayibheli bathi uma bembamba, bamvalela, lithi iBhayibheli bambeka eGaza, la khona ake wabamba ivalo zakhona. Lithi iBhayibheli bambopha ngey'nsimbi zethusi, bamfaka etilongweni. Lithi ngalesikhathi bemfakile, ungakhohlwa, bamsusa iy'nwele, ungakhohlwa, bamkopolota amehlo. Ngamanye amagama, bacabanga ukuthi amandla akhe asemehlweni, bacabanga ukuthi amandla akhe asezinweleni. Ah yes, ayesezinweleni. Oh, the devil is a liar. Even if we are locked in this lockdown, but siyahluma inwele, ziyahluma iy'nwele zethu. Ngizothi wena mntana sekhaya, ungabe usakhala, ungabi nalo uvalo, ungabe usahlehla. Iy'nwele zizohluma kulo 21 days, iy'nwele zizohluma kulezi nsuku esinganyakazi ngazo, iy'nwele zizohluma. Somebody shout, "The hair are growing back again." Ngamanye amagama, zizohluma. Lithi iBhayibheli, but before long, not long enough, ngamanye amagama, but before long, kungakadluli isikhathi eside, kungakabi izinsuku eziningi, zahluma inwele, zahluma inwele, zaphakama inwele. AmaFilisti ayengaboni ukuthi inwele ziyahluma, amgcina uSamson ekwi-lockdown. Uthathana unamanga, uzosigcina sikwi-lockdown, kanti iyahluma ugcobo, iyahluma i-anointing, ayahluma amandla ethu, ayahluma, ayahluma, ayahluma amandla. ethu ngegama likaJesu. Ngizothi mina, it's not the time for you to give up. It's not the time for you. Akusona isikhathi lesi sakho sokuthi uhlehlele emumvana, uphelele ngamandla. Ziyahluma inwele, ziyahluma, mntana sekhaya. Inwele zokholo lwakho ziyahluma, ugcobo lwakho luyahluma, amandla enkazimulo ayahluma, izinto zakho ziyahluma. Ah, kwathi angimemezele, iyahluma lento. Noma singaba kwi-lockdown, kodwa iyahluma lento. Oh my God, ngizwe into ehlumayo nakulezi insuku, kule third day yethu. Ngizwe into ehlumayo, kukhona into enyakazayo, enyakaza phakathi ezibilini. Iyahluma lento kaNkuluNkulu, iyahluma lento yasezulwini, iyahluma lento enamandla, iyahluma lento ephilayo, iyahluma, iyahluma lento egameni likaJesu waseNazaretha. Iyahluma yona, iyahluma lento, iyahluma lento, iyahluma lento ngegama likaJesu. Iyahluma lento, iyahluma lento, iyahluma lento emndenini wakho, iyahluma lento ebantwaneni bakho, iyahluma lento emsebenzini wakho, iyahluma lento, iyahluma lento kaNkuluNkulu, izohluma nakuwe. Lithi iBhayibheli bambamba, bamvalela. Mabeqeda ukumvalela, baba ne-celebration, baba ne-feast yokuthi uSamsoni bambambile, uSamsoni bambambile. Lithi iBhayibheli uma beba ne-celebration bembambile uSamsoni, lithi iBhayibheli ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, bathi mase bembambile, lithi iBhayibheli base bedansa, baba ne-celebration. And there was a celebration. There was a celebration. The devil can celebrate for 21 days, but lento yethu iyahluma lento. Mandalaba yekhethele besiyaha likholo busiyahanda nabashaka. Lithi ba-celebrate, baphuza, badakwa. Lithi iBhayibheli when they were half drunk, ngamanye amagama uma sebedakiwe, uma sebedakiwe kade bejabulela ukuthi uSamson bambambile, lithi iBhayibheli emva kwalokho kwathiwa kalanda uSamson azodansa, kwathiwa kalanda uSamson azodansa, adansele amaFilisti, awadansele emcimbini wawo. Oh mataka yeshithorobosiyahanda, bamlanda, bathi akazodansa. Mayefika phakathi kwabo, bambeka phakathi kwabo. Kuthiwa kwakunenqwaba yamaFilisti phakathi kwabo. uSamsoni kwafaneka adanse, kwasho ukuthi bamdansisa kabi, kanti inwele seyihlumile, seyihlumile inwele. UNkulunkulu wayibeka lento kimi, wathi after this period, after this 21 days, ngizwe into ehlumayo kwelikamoya, ngizwe into ehlumayo in my spirit, ngizwe into ehlumayo empilweni yakho, ngizwe into ehlumayo. Ngithi iyahluma lento. Ngathi ungasho kanye nami nawe, uthi iyahluma lento. The devil is a liar. Akasoze, akasoze asibona sigive up, noma mehlete ekhishiwe, noma sikule lockdown, kodwa iyahluma. Iyahluma lento, iyahluma lento, mntana sekhaya. Kunezinto ezihlumayo. The devil can lock you in that room. The devil can lock you in that house. But ikhona into ehlumayo. Ungabe usasola, kukhona into ehlumayo. Ungabe usakhala, kukhona into ehlumayo. Ungabe usabalisa, ikhona into ehlumayo. Yahluma lento. Yahluma lento, iyakhula lento. Kwasho ukuthi amaFilisti asusa inwele, ayeke ukususa ikhanda elinento ehlumayo. Lithi iBhayibheli bambiza, bathi akazodansa. Oh, kule second round, hey, la khathasha akade besidansisa bazomangala, ngoba sibuya sesinamandla angaphezulu kwaseqaleni. Bathi akazodansa, bathi akazodansa, amehlo engasenawo. Hey, ngiyavuma, khona izinto ezingasilahlekela eqaleni kwi first round, but kwi second round ayikho into ezokwenzeka, ngoba iyahluma lento, iyahluma lento. Lithi bambiza uSamson, kwathiwa akazodansa, mntana sekhaya. Kwafanele azodansela amaFilisti, amaFilisti esephuzile, entengantenge, celebrate, ethi simbambile uSamsoni, isitha sethu. Kwasho ukuthi abakaJehova ababanjwa. AbakaJehova ubavalela la, baphume la, ubavalele la, baphume la, ubavalele la, baphume la, ubavalele la, uJehova uyabakhipha. noFaro wehluleka ukubavalela eGibhithe. Lithi bathi akazodansa, lithi mabethi akazodansa wacela umfana obemlandile. Kwangathi namhlanje besingacela umfana wasezulwini, besingacela uJesu, besingacela uMoya oNgcwele yokuthi akusibeke eduze kwensika, akusibeke eduze kwesiphambano, akusibeke eduze kweCalvary. Ake sibuyele ey'ngqondweni zethu, ke siyome eduze kwensika. Lithi iBhayibheli mayefika wabeka izandla zakhe, wayibeka izandla ey'nsikeni zombili zethempeli. Lithi iBhayibheli uma ibeka izandla wathi is the time for pay back. Hey, izandla zakhe mayifika ensikeni kwabuya into kuyena ethi it's my time to pay back against the Philistines. Amehlo ami awasekho, but the Philistines will pay back for my eyes. Ah, inwele zami zigundiwe, but I will pay back for my inwele zami ezigundiweyo. Is the time for paying back to the Philistines. In other words, ntambama namhlanje ngizothi kuwe, noma ngabe uSathane uthathene empilweni yakho, noma ngabe uSathane ususene empilweni yakho, noma ngabe uSathane wenzene empilweni yakho, the payback time is coming. Ngithe masidlula kule season, uNkulunkulu uzokwenza imihlolo, uNkulunkulu uzokwenza imimangaliso, uNkulunkulu uzobonakalisa amandla angakaze awabonakalise empilweni zethu. Ibandla likaNkulunkulu lizophakama, abazalwane bazophakama. Ngamanye amagama, masidlula kule season, it's gonna be the payback to the devil, it's gonna be a payback to the enemy. Isikhathi sokuthi abhadale uSathane siyeza. Angeke bazalwane asivalele ezindlini singalishumayeli izwi likaNkulunkulu bese kuyathuleka. The payback time is coming. We ain't gonna put the devil in the corner. We ain't gonna preach the gospel of Christ as if we've never did it before. Sizoshumayela ivangeli likaKristu Jesu kube ngathi asikaze salishumayela. The payback time is coming. Samsoni bamgunda inwele, bacabanga ukuthi baqedile ngaye. Bamgunda inwele, bacabanga ukuthi sekuphelile. AmaFilisti adansa. We refuse to dance for the enemy. We refuse to dance for the Satan. We refuse to dance. Siyanqaba ukudansela isitha, siyanqaba ukudansela amadimoni, siyanqaba ukudansela uSathane, siyanqaba ukudansela izinto okungafanele sizidansele, ngoba mukhulu lo ngakithi kunaloyo osezweni, ngoba lesihamba naye unamandla. Samson make buya kwi-lockdown yakhe, Samson mayibuye ekuvaleleni, ungakhohlwa uSamson okwakhe kwakuwes uvalelwa nje, ungena kule lockdown yakhe iy'nwele zakhe azikho, ungena kule lockdown yakhe amehlo akhe akhishiwe, ungena kule lockdown yakhe nabalwela bekhe eduze kwakhe. Kodwa maye ephuma, waphuma wathi ukhuluma lamazwi, wathi, "Inkosi, ngikhumbule." Lithi iBhayibheli, ngiyalithanda leli verse engigcine ngalo, lithi uSamson wakhuleka kuNkulunkulu. He prayed to the living God. Wakhuleka kuNkulunkulu ophilayo, wakhuleka kuNkulunkulu onamandla, wakhuleka kuNkulunkulu onqobayo. Wathi, "Nkosi, ngenxa yamehlo ami, ngenxa yamehlo ami, remember me at once." Ngifuna ukuthi sengivala sesothandaza, Lord, remember me at once. Remember our kids at once. Remember our families at once. Remember our country at once. Remember, Nkulunkulu, abazalwane bethu. Remember, Nkosi, indawo osibeke kuyona at once. Ngoba wena Nkulunkulu uyalalela bese uyaphendula umthandazo. Lithi iBhayibheli wathandaza wathi, "Inkosi, ngikhumbule ube kanye." Wathandaza umthandazo omfishane, wathandaza umthandazo ongemude, wathi, "Inkosi, ngenxa yezinto ezingilahlekele, salusungikhumbula kube kanye." Angazi ukuthi ulahlekelwe intoni, angazi ukuthi yini ekulahlekele empilweni yakho, but sothandaza umthandazo othi, "Inkosi, ngikhumbule." Kube kanye. Remember me at once. UNkulunkulu angasikhumbula, uNkulunkulu angabheka ubuso bakhe ngakithi egameni nasegazini likaJesu. Asithandazeni, bathandekayo, wonke umuntu la ekhona. The payback time is coming. The payback for the devil is coming. The payback for the enemy is coming. We can be locked in this lockdown, but we shall come out. And when we come out, we will emerge stronger than before. And the devil will be in a trouble. The devil will be in a bad situation because we are coming. Ngacabanga ukuthi sivalelekile, kanti asivalelekanga. Iyahluma lento yethu yasekhaya, iyahluma lento yasezulwini. Njengoba ulapha ekhaya uthandaza, iyahluma lento. Njengoba ufundisa, iyahluma lento. Njengoba ungilalela, iyahluma lento. By the time siphuma kulento, Sathane uzoba senkingeni. Iyahluma lento yethu, izokhula lento. And the payback time kaSathane after this, kuzobonakala omele akhonzwe. Ake siphakamise izandla zethu wherever la ukhona, ngithanda